U-Anele Bandezi wadutshulwa emafemini ase-Springfield ngesikhathi sembhikisho. Umndeni uthi wadutshulwa ngunogada wenkampani eyimele. uBandezi nabafowabo ababili bashiya umawabe e-Eastern Cape beza eThekwini ukuzobheka amathuba omsebenzi. Umndeni uthi awunayo imali yokuthuthela isidumbu sakhe e-Eastern Cape neyokumngcwaba. Asaba sizongcwaba kanjani? Lapho ke manje senze quotation umngcwabo ithi quotation 10,000. Ibe ngobheka lo mali izophuma phi? Ndim anisebenzi nguye akasebenzi futhi. Umndeni kaNkosikhona Shezi oneminyaka e15 nawo oseKenville ubhekane nesimo esifanayo. Kuthiwa indodana yabo yadutshulwa abantu abebehamba ngemoto yenkampani yonogada eyimele. Uma kuukuthi bayehluleka laba ukuza ngcono ngivele ngimtshathe unina ngibambise sibuye lapha ekhaya. uShezi ucela usizo kuhulumeni. Siyacela ukuthi asilekelele uhulumeni. Yebo. Singakujabulela lokho ngoba ngempela nathi sasingazelele sasingakuhlelela into enjengaleyo. Uhulumeni wesifundazwe uthi labo abalahlekelwa yihlobo zabo baye kobheka emoshwari esePhoenix. Zishumi nesishiyagalombili idumbu ezinganabanikazi. Bongani Gema indaba enze SABC eThekwini.